Ngibongana Mgabi. Simanqwazi njengoba soyivulile washashe ucabanga ukuphathisa your message oyinikeza umphakathi just small. Working together, the spirit of togetherness. Ile message engiyinikeza umphakathi ukuthi together we stand divided we fall. Umphakathi walendawo uncane kakhulu. Mawubambeni usizana bazokwazi ukuthi babe nezinto abazenzayo lapho community yabo. Benze ama-singing and dancing because if bangazenzi lezo zinto bayahamba bayolalana, which is wrong. Bese befuna imali ye-grant. Yeah. And ayikho imali ye-grant. So into ebalulekile la ukuthi labantwana bazenzele banamatalent abantwana babo. So umasipala wala kufuneka axhase. Okay. Asize labantwana ukuthi bangapheleli emizini benabantwana abayi6 na15. Okay. Ilokho engikushoyo. Siyabonga kakhulu umama wethu Mancwane umphakathi soyizwele nawo wonke siyabonga kakhulu and then